Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukeli kule channel. Ngicela uma ukuthi uyafika kule channel, ngicela uqinisekise ukuthi ucofoza usubscribe ukuze uzokwazi ukuqhubeka ukuthola ezinye zezindaba ezenzakalayo. Bamisiwe basakazi bokhozi FM uZimdolo Abiyela kanye noJaja Isipheshethu. Kuthiwa labasakazi bokhozi FM bamiselwe ukuphatha inhlelo ezihlukahlukene zemicimbi yezepolitiki. Kuthiwa umsakazo omkhulu ukhozi FM ubungahambisani nalokhu wabe usubamisa. Kunjalo nje weyingane zakwethu, kanti-ke futhi kuzokhumbuleka ukuthi izolo uhlelo iDanki 12-3 beliphethwe uye usisi uZama Mseleku obehleli esikhundleni sakhe uZimdolo Abiyela.